Ngiyakhuleka kuyindlondlo ezinhle. Ngiyakhuleka kumagumbi amanomhlaba. Indlondlo le ekhulumayo umntwana ohamba namakhehla. Sanibonani. Sanibonani indlondlo ezinhle. Namhlanje ngenza lo part 3 ke manje. Part 3 weindaba zami. Indaba zami nje ezenza kodwa eziyindaba zami kodwa ziyindaba zenu zokuthi nani nibone la nihamba khona. Ninenhlanhla nina enikwaziyo ukuthi namhlanje nizwe izinto ezenzakalayo ngabantwana bamakhosi. Ninenhlanhla nina enizwa izinto ukuze nibheke la nihamba khona. Mina ngangingaboni lutho, ngangingezwa lutho, ngangingakaze ngizwe ukuthi ikhona into enje. Okay, ngisacela ukuqala ngilungise lapha ya bantwana bamakhosi lapha engithe ngomhla ka2 njalo nje kwakiwe emathuneni kuyokhulekwa. Ngikhuluma ngomhla ka2 kaNovember. Umhla ka2 November nje amaRoma ayahamba ngoba inyanga yabafileyo kuyokhulekwa emathuneni kwenzela ukuthi nje sihambise umkhuleko sikhulekela sebe abasesihlanzweni sikhulekela bakuphi nakuphi kwakuyinto enjalo. So ke hayi ukuthi kwakukhulekwa njalo ngezithungu inyanga nenyanga cha every year. Okay, nakula ngikhona njengamanje. Ngisekuthenini manje umuntu uma ngabe kade kwenza ukubi isikhathi eside edlala edlala ngempilo yakho edlala eyitova enyathela la bathanda ukuyinyathela khona that day engasakwazi ukuyinyathela hey uyalwa lo muntu loyo uba nolaka uba nempi kuwe sekukuthi manje ufuna into yakhe manje akasakwazi uyithatha apha phela bengasiyona yakhe bengijwayela kabi nakhona lapho bengasiyena owakhe mina bengumuntu kaNkuluNkulu ngumuntu kaMveli inqangi ngumuntu wamakhosi ngiwumuntu nje ofanele afike kulomhlaba azolungisa izinto ebekufanele ngabe kade zalunga. Manje ke namhlanje ke ngitshela ukuthi ke amakhosi athi mangabe sekwanele afike enza izinto zenzeka. Mase seyazi ukuthi sekwanele lo muntu kade ganga ngawe ungamangali mawubona abantu akade beganga ngawe abantu ade bekwenza okubi abantu akade bekuhlukumeza impilo yakho yonke ungakafiki leli zinga leli ukuthi yini babe nje abantu mangabe amakhosi ayashaya istrip ayashaya istrip ngoba abafuni ukuthi uzilwele bafuna ukuthi bona bakulwele bayakuvikela bayakulwela kuyafika la sekuthathwa khona isinqumo uthatha isinqumo ngawe mntwana wamakhehla wamntwana wamathonga mntwana wenzuza spirit mntwana wamakhosi kuyafika lapho kuthathwa khona isinqumo ngawe kuthiwa okay lempi le ayizukuphela labantu laba bafuna ukwehla asikhiphe labantwana. Kuyafika la kuthiwa khona phuma ekuleli khaya eli-toxic, phuma kuleli khaya elinabantu abafuna ukwenza intando yabo, phuma kulona. Ngoba kuyafana ungalungisa mntwana ethonga kodwa manje amakhosi yabo lesi spirit esinaso thina si-clean asizwani nokungcola. Uma ngabe kunekhaya labantu abaningi abali-ownayo elinokungcola baningi bangcolile uyakhishwa basikhipha bathi phumani ningaphinde nize ningene la. Phumani ningaphinde nize ningene la. Qhubekani nempilo yenu. Manje ngi-experience enye into engakaze ngayizwa before. Ngizalwe kabusha. Ngiphiwe ukuphila okusha. Ngiphiwe impilo enhle yokuhlala nabantu abami, ukuhlala nabantu nekhaya lami nje. Ngiphiwe ukuthanda abantwana bami ukuthi ngibathande ngibaphe uthando ngibathandisise ngibuilde lento le ukubambana phakathi kwaleli khaya. Abantwana bazi ukuthi kuhanjwa kanjani makuhanjwa phakathi kwaleli khaya. Kuhanjwa ngenhlanzeko, kuhanjwa ngokukhanya, kuhanjwa ngomkhuleko, kuhanjwa ngendlela efanelekile yamanzi. La ekhaya kuhanjwa amanzi la ekhaya. Ngisho abantwana abancane abazukulu kuhanjwa amanzi phakathi kwaleli khaya. Kuyakhulekwa phakathi kwaleli khaya. Kodwa kubalekile kakhulu zazi ukuthi wena ungubani. Uwumama wekhaya.
usuphumile ezintweni zomhlaba, usuphumile ezintweni lezi kade zikubuyisele emuva, usuphumile kuzona ungasazazi nokuthi zinjani. Yilapho ubona khona impilo entsha, yilapho ubona khona umhlaba omusha, ubone khona ukuphila, ubone khona impilo ukuthi hayibo kanti impilo inje, impilo kanti imnandi kanje, ngoba uyahetheka, ubuhetheka, uhethwe izinto zikuphathe kabi izinto ungazi ukuthi why ngempela kwenzeka kanje emhlabeni. Wena nje ubuhlale ngathi wena awubelongi kulomhlaba lo, engathi labantu abakucindezelayo kwenzakalani. Uyabo uyayibuza, uyibuza uyiphendula ukuthi kanti ngempela kwenzakalani emhlabeni. So manje uma usukuleli zinga leli mina engikulona, uyabona ukuthi okay, naba abantu engiphiwe bona, ngiphiwe abantu bamakhosi, ngiphiwe abantu abazofika kimi kwelami ikhaya, abazothi mabefika kimi bezolashwa, abathi befika kimi besondela kimi befuna usizo, ngibanikeze usizo la ngempela, ngibanikeze ngothando, ngibanikeze ngokuthembeka, ngoba indaba yokungathembeki ikhona. Manje kufanele uthembeke ukuze izinto zakho zihambe kahle. Kufuneke uthembeke kubantwana bamakhosi. Usuyazi ukuthi umuntu ongathembekile wenziwani. Uyazi ukuthi uma ungazi ukuthembeka kuzoba khona ini, ngoba ubabonile phambi kwamehlo akho abantu abangathembekile besondela kuwena. Manje into abantu abathanda ukuyenza-ke mase beqhelile kuwena, usuqhelile kubona, ungasafuni lutho lwabo, sebehamba bekulunguza la bakulunguza khona, la sikhona la ko TikTok bahambe belunguza nje, balunguza nje ubone ukuthi okay, kanti angisashayeki, akukho mina ubuhlungu engingabazi, akukho ububi engingabazi, ayikho into ongayisho kumina ingishonise phansi, ngoba impilo yami yonke bengiphansi. Impilo yami yonke ngiphilile, ngiphansi, ngiphila, ngikhala, ngiphila nginjani, ngiyayazi leyo nto leyo. And into engiyithanda kuMvelinqangi angipha yona, wangipha amandla. Ave nginamandla, amandla enganginawo, nganginamandla mina okuyilwela, not amandla lawa akamoya. Benginamandla, nginenkani, ngiyitshela nje ukuthi angazi lento ukuthi yayiqhamukaphi kumina, kodwa ngangiyitshela ukuthi mina ngizofika lapho engiyakhona. Mina ngizofika lapho engiyakhona. Uyingane uyipatanisela, uzenzela okuningi ngenhlanhla-ke enkulu, nangokuthi-ke ngasheshe ngase ngithola umuntu owanginakekela kahle, wanginakekela nabantwana. uNkulunkulu nje wangipha leyo nto. Ngiyambonga uMvelinqangi, wasengipha uthando, ngoba ebona ukuthi uthando angilitholanga la kwakufanele ngilithole khona. Uthando nje bengingalitholi, kodwa ngiwumuntu onothando. So kasho ukuthi uthando lami ngilinika umuntu ofanelekile ukuthi alithole, naye wanginikeza olwakhe. So bengiphiliswa uyena impilo yami yonke, ngiphila ngimuva yonke into yami iphumelele ngoba bekukhona yena uMvelinqangi wangilethela yena. Nawe kukhona umuntu abazokulethela yena ozokwazi ukuthi akusize endleleni yakho. Nawe kukhona umuntu abazomletha phambi kwakho weqiniso, ozofika kulaphe ngeqiniso, engafuni ukuntshontsha, engafuni ukuthi akucindezela akushonise phansi, angabi namona nayo yonke into yakho nayo. Angabi nalutho olumona, azi ukuthi nje fanele akusize, akuthathe as umntwana. That is why la kwamoya kungafuneki ukuthi uma umuntu ekusiza bese ugxila kuye kakhulu, lokhu ningathi manje seningabangani. No, asibona abangani kuphela, siyaphilisana, siyasizana bese uyadlula, ukuze nabanye phela bafike bathola ispace sokubanjwa kahle, basizwe kahle bese beyadlula nabo. Kunjalo nje. Uma ngabe ulungisa izinto, lungisa. Uma ngabe kufanele usukume, sukuma. Uma ngabe kuwukuthi ufuna ukuhlala mntanethonga, ayike okwakho. Uma ngabe uxakeke ngalendlela usazi ukuthi uzokwenza njani, ifuna indlela, phahla, yenza konke, thandaza, ifuna indlela. Nami ngayithola. Uma ngabe yatholwa yimi, nawe wayithola. Ngiyabonga abantwana bamathonga, ngithanda kakhulu lapha emakhaya, lapha enikhona. Ngiyathemba ukuthi le ndaba enginisherela yona
izokwazi ukuthi ikusize nawe mntwana ethonga lapho ukhona, izokwazi ukukukhuthaza, ikuvuse, ubone ukuthi awuwedwa kulezi inkinga. Kungaba inkinga engasiya sekhaya, kungaba yenye, kodwa uyabona ukuthi bakhona abanye ababa ney'nkinga ey'nkulu. Nisale kahle.